uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bonke abazalwane ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelela ubaba, ngibingelela omama, ngibingelela insizwa, intombi, Sunday school ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ukuhlangana endaweni entsha esiqalayo ukuhlangana kuyona. Sibonge kakhulu uMangwane nosesaphukazi ngokusihlelela lo msebenzi. Ngihlale ngikhohlwa-ke ukubonga futhi kakhulu uMangwane nosesaphukazi ukuthi njalo bazikhandla ngemigqibelo mhlawumbe kungakafiki nomgqibelo ukuthi basiklinele indlu sokhonza kuyona. Ngiyazi ukuthi khona abanye bakude bebengafisa ukwenza lokho, kodwa nxa ukuthi bakude abakwazi, kusho ukuthi-ke angisali ngaphandle nani, kodwa siyabonga uNkulunkulu ngalabo bazalwane ngomsebenzi abawenzayo. Khona nabaseSoweto ngaphawula ukuthi nabo bavuka ekuseni kakhulu, ngoba bona bonke bakude bavuka ekuseni impela bayoklina. Ngiyakhumbula ngolunye usuku ngifike bekubanda bekolobha beklina endlini, ngasho ngathi abazalwane bayinikele kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani bazalwane, siyambonga, siyamdumisa. Namhlanje-ke sizofunda incwadi yokuqala yamakhosi, isahluko 22, 1 Kings chapter 22. Sizoqala ku-verse 1 kuya ku-4, kodwa indaba yethu igxile kakhulu ku-verse 3 no-4. Sizofunda-ke nakwezinye indawo kuye u-1 Kings chapter 22 verses 1 to 4. Isihloko sakhona-ke ngesizulu kuthiwa u-Ahabi uhlangana noJehoshafati. U-Ahabi uhlangana noJehoshafati. Ilo ndawo-ke esizofunda kuyona amakhosi okuqala, 1 Kings chapter 22, sahluko 22, sizoqala ku-verse 1. Singakaqhubeki-ke nokufunda, ngizocela ukuthi sivale amehlo sikhuleke. Nkosi yamakhosi, uthe izwi lakho liphilile, linamandla futhi liyaphilisa. Nkosi, uma umuntu enendodana unokuphila okuphakade. Wena Nkosi Jesu ungulizwi igama lakho, umuntu uma enezwi lakho unokuphila okunaphakade. Nali-ke Nkosi izwi lakho siyacela ukuthi ulehlise njengembewu. Yona imbewu Nkosi masiyehlisiwe yatshalwa, bese kufika Nkosi imvula, umhlaba uba manzi, bese uthele iy'thelo. Sengathi Nkosi ukuhlangana kwethu namhlanje kungebe yize, kodwa ngiyacela uNkulunkulu Thongcwele ukuthi wenisele iy'nhliziyo zethu sonke, kuze kuthi Nkosi uma kukhona ukufa phakathi kwethu Nkosi kukhishwe ngezwi lakho, ngoba Nkosi izwi lakho liphilile, liletha ukuphila phakathi kwethu. Ngiyacela-ke uNkulunkulu Thonamandla ukuthi ukhulume ngomoya wakho ongcwele, ulambule izwi lakho, uzambule Nkosi phakathi kwethu. Njalo izwi lakho Nkosi kuhlala kushiwo Nkosi ukuthi onendlebe makezwe lo okukhulumayo umoya emabandleni. Angezwa umuntu okhulunywa ngumuntu, kodwa kuzwakale okhulunywa ngomoya wakho ongcwele. Ngakho-ke Nkosi ngiyacela ukuthi uphinde futhi usivule izindlebe zikamoya, ngokuthe izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele Nkosi lihlaba kuze kwahlulelwe izizinto zenhliziyo. Sisize-ke Nkosi lingene izwi lakho ekujuleni kwey'nhliziyo zethu. Size Nkosi sibe yilento othanda ukuthi sibe yona. Size simdumise igama lakho sisemhlabeni. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Kufundeka njena-ke kuthiwa
bahlala iminyaka emithathu kungekho ukulwa phakathi kwe-Aramu no-Israyeli. Kwathi ngomnyaka wesithathu uJehoshafati inkosi yakwaJuda wehlela enkosini yakwa-Israyeli. Inkosi yakwa-Israyeli yathi ezincekwini zayo, "Niyazi ukuthi iRamoth Gileyadi lingelethu na? Kepha siyathula asilikhiphi esandleni senkosi yase-Aramu." Verse number 4. Yathi kuJehoshafati, "Uyakuhamba nami ukulwa neRamoth Gileyadi na?" UJehova wathi enkosini yakwa-Israyeli, "Mina nginjengawe, abantu bami banjengabantu bakho, amahashi ami anjengamahashi akho." Ake sigcine lapho-ke okwamanje. Ngifisa ukuthi-ke mhlawumbe singakaqhubeki kakhulu ngiveze nje isithonjana esincane sokuthi ngubani u-Ahabi, ngubani uJehoshafati, bahlangana kanjani laba bantu bobabili bengamakhosi. Sizokhumbula-ke ukuthi ekubuseni kukaDavide, emva kokona kukaDavide kwaba nesijeziso kuDavide, ubukhosi bakwa-Israyeli bahlukana izingxenye ezimbili. Ingxenye yangasenhla 10 tribes kwabizwa ngokuthi ngu-Israyeli. Izingxenye ezimbili ezisezansi eningizimu okwakubenjamini noJuda kwabizwa ngokuthi isizwe sakwaJuda. Ngenxa yokuthi-ke uNkulunkulu wayethembisile ekhulumile, nento ayikhulumile uNkulunkulu ayiguquki, ethembisile ukuthi ubukhosi bukaDavide kuyoqhubeka njalo ukuze kube phakade. Inzalo kaDavide iyona okwakuzoba khona ubukhosi bukaNkulunkulu kuyo. Ngenxa leso sizathu amakhosi akwaJuda ayehamba ngozalo lukaDavide, kodwa amakhosi akwa-Israyeli kwakungenjalo kuwona. uNkulunkulu wayezikhethela yena, wayengafike nje akhethe kuleyo mndeni ukuthi wena uzoba inkosi. Mayifa leyo nkosi noma kwenzeka okwenzakalayo kuyona, ayokhetha kuleyo mndeni ukuthi wena uzoba inkosi. Kodwa kwaJuda bekuhamba ngokuthi umuntu uzalwa ubani, kuhambe ngokohlelo lozalo lukaDavide. uJehoshafati-ke wayeyinkosi yakwaJuda, kanti u-Ahabi yena wayeyinkosi yakwa-Israyeli. Kaningi-ke amakhosi akwa-Israyeli ayenza okubi emehlweni kaNkulunkulu. Naye-ke u-Ahabi akasalanga kulobu bubi, wenza okubi emehlweni kaNkulunkulu. Ekuqaleni kwakhe-ke ukubusa u-Ahabi, uthema eqala nje busa, uma ubheka lapha kumakhosi okuqala, isahluko 16 verse 32 kuya 31 kuya 32, uzothola lapho u-Ahabi eganwa. Uqale wakhethwa, useyaganwa, manje uganwa uJezebeli, intokazi yabezizwe. Angazi ukuthi wayeboneni kuJezebeli u-Ahabi. Ngiyacabanga ukuthi zazikhona izintombi ezinhle kwa-Israyeli ayengaganwa yizo nakwaJuda, kodwa wakhetha ukuthi aganwe intombi yezizwe. Kuke kwenzeka-ke lokho ngentando kaNkulunkulu ukuthi uSamsoni aganwe intokazi yabezizwe, kodwa uSamsoni kwakuyicebo likaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu aziphindiselele yena kumaFilisti. Wayenza lokhu budlelwane ukuthi uSamsoni azithole njalo enesidingo sokuya kumaFilisti kanti uphiwe amandla. uNkulunkulu uqale ngokumpha amandla ngaphambi kokuthi amvumele ukuthi akwazi ukuthi ayoganwa ngumuntu wezizwe. Kodwa
ngokujwayelekile uNkulunkulu ubengabavumeli abantu bakhe ukuthi baganwe ngabezizwe. uSamsoni waba yi-exception okuwukuthi kwenzeka kuyena ngokwecebo likaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu asikwazi ukuthi simkreme ukuthi usebenza kanjani. Mhlawumbe u-Ahabi wabheka indaba kaSamsoni ukuthi hayi, ngoba naye uSamsoni wakwaganwa abezizwe, naye-ke wayesekhetha ukuganwa abezizwe. Manje mayeganwa nguJezebeli, uJezebeli usefundisa u-Ahabi ukuthi akukhonzwe oBhali, kukhonzwe iThixo. Manje isizwe sonke sakwa-Israyeli sagcina sesingena kulo mkhuba wokukhonza iThixo, okukhonza oBhali, ngenxa yokuthi u-Ahabi uthathe unkosikazi noma owesifazane wabezizwe wazomletha endlini kaNkulunkulu noma ebandleni likaNkulunkulu, ebe yena engumholi walelo bandla. Wayesengaleso sizathu edala inkinga, okuwukuthi uJezebeli eyedwa ngokufika kwakhe wadala umonakalo ebandleni likaNkulunkulu, okuwukuthi isono esisodwa okuyinto engavumelekile kumntwana kaNkulunkulu singadala umonakalo ongabhubhisa lo mzimba oyithempeli likaNkulunkulu, ungabe usaba ithempeli likaNkulunkulu, ngenxa nje yesono esisodwa, ngenxa nje yokuvumela into eyodwa. Ngoba mesifikile lento yangena izokwenzisa lezi zinto ebivesane izenza. Ngamanye amazwi, ngoba sekungenile idimoni, leli dimoni maselingenile lizokwenzisa izinto elithunyelwe ukuthi alikwenzise zona uma selifikile kuwe. Yingakho uSathane kaningi uthuma ama-devil worshippers. I-devil worshipper lodwa nje uma lingakwazi ukuthi lingene ebandleni, lingakwazi ukuthi lelo bandla uma lingalibonanga lelo devil worshipper libhubhe lonke ibandla njengesizwe sakwa-Israyeli. Ngokungena nokufika kukaJezebeli akuthintekanga u-Israyeli kuphela njengalezi zizwe eziwu-10 zakwa-Israyeli, kodwa ngisho noJuda wagcina esethinteka ngaye nje uJezebeli kuphela. Kusho ukuthi uma ungavumela nje into eyodwa encane, ungadala inkinga ebandleni likaNkulunkulu. Yikho nalapha encwadini yesisambulo inkosi uJesu ikhuluma nenye yezingelosi ithi, kepha nalokhu ngawe ukuthi uvumela uJezebeli ozenza umprofeti ebandleni ebengesiyena. Ngokuvumela nje uJezebeli ukuthi akwazi ukuba negama noma lilodwa nje igama azolikhipha ebandleni likaNkulunkulu, lingadala lelo gama umonakalo omkhulu ngendlela emangalisayo. Ngoba noSathane evela njengenyoka ku-Eva, ngamagama nje ambalwa awakhipha uSathane kwadala umonakalo omkhulu. Khona namhlanje sekukhona ukufa ngenxa nje yalamagama ambalwa awakhuluma uSathane, awakhuluma ku-Eva. Into encane engabhubhisa umphefumulo womzalwane. Into eyodwa kudingeka ukuthi kuze kube nezinto eziningi ukuze kubhubhe umphefumulo womzalwane. Ngokuthi nje athathe into eyodwa nje encane. Nina basha, qaphelani insizwa, ngoba kuzofika isikhathi sokufisa ukuthi uganwe. Ngesikhathi ukhuleka noSathane uzokuphendula, akunikeze unkosikazi kanti ukunikeza uJezebeli. Uqonde ukuzobhubhisa wena nomsebenzi kaNkulunkulu. Uma uyibheka indaba ka-Ahabu, indlela uNkulunkulu amlandelele ngayo u-Ahabu, emlandelela noma esenoJezebeli kodwa wamlandelela uNkulunkulu, ngiyasola ukuthi u-Ahabi ngomunye wabantu akade bekhethiwe. uSathane uthumela uJezebeli nje ngoba uyabona ukuthi lo muntu uzoba inkinga. Wase u-Ahabi yena wakwazi ukuthi adidekele kuJezebeli. Mhlambe uJezebeli ubeyigcwale zenza kahle, bukeka emuhle, izinto ebezingenziwa kwa-Israyeli. Wathi mayibona le ntombi yamkhanga kanti ukhamba ngamadimoni,
ngoba kungenzeka ubone into ngamehlo enyama iyinhle kanti kunamadimoni phakathi. Ubone ingubo usesitolo iyinhle kanti kunamadimoni phakathi. Ubone lokhu nalokhu kukuhle kanti yona trap yakho leyo. Ngakho kuyaphoqa kufanele ukuthi umntwana kaNkulunkulu noma ngabe ubethandaza ngento kodwa abuzisise kuNkulunkulu ukuthi lokhu engikuzwayo, lokhu engikubonayo kuyintando yakho yini, kuvela kuwena yini, ngoba hleze kuvela kuSathane. Cishe ngakusho lokho ukuthi ngingakaganwa uSathane nami wakwangibonisa idevil worship, ngabona intombi engaganwa yiyona, kodwa uNkulunkulu wangivimba wathi angingakwenzi lokho. Uthe sengivimbile senginqumile ukuthi angiyithathi le ntombazane, emva konyaka ngase ngithola ukuthi akasakhonzi lowo muntu ngoba kwatholakala ukuthi ubeyidevil worship. uSathane ubezama ukungilethela uJezebeli. Ilona lo mzalwane uSathane uzozama ukuthi amlethele uJezebeli ngoba uyazi uSathane ukuthi yini le uNkulunkulu azokusebenzisa ngayo. Manje ufuna ukutrapha ngalo Jezebeli ngoba usebonile ukuthi ngoJezebeli uyakwazi ukuthi alitraphe nebandla, ngoba nalapha encwadini isambulo utrapha ibandla ngoJezebeli. Asiqapheleni ke bazalwane oJezebeli ke abazufikela abantu besilisa kuphela, bayafikela nabantu besifazane. Kufika indoda ibukeka kahle, ibonakala ikholwa, ibonakala izenza kahle zonke izinto, kanti uJezebeli wesilisa uqonde ukuzobhubhisa umphefumulo wakho, uqonde ukuzobhubhisa umsebenzi kaNkulunkulu. Ekubuseni kwakhe kwa-Israyeli uJezebeli, enye yezinto ezenzeka, kwaba khona umuntu owavusa iJerikho. Kanti ngokwencwadi kaJoshua isahluko 5, iJerikho laqalekiswa. uJoshua indodana kaNuni wathi oyoke nje avuse iJerikho kuyofa indodana yakhe yokuqala, kufe nendodana yesibili, ngoba leyo ndawo ukuthi kwakhiwe kuyona yayiqalekisiwe. Kwakhiwa lezi zinto emva kokubusa kaJezebeli. Hleze uma bekubusa omunye umuntu bengeke kuvuswe izinto eziqalekisiwe. Manje sebehlezi esizweni kunento eqalekisiwe. uAhabi eseganwe nguJezebeli wazama ikhathe eziningi ukubulala umprofeti uElijah. Ungabheka nje lapha kulokhuza kumakhosi okuqala isahluko 18, mhlawumbe ake sithi uyifunda kancane ukuze uyizwe kangcono indlela azame ngayo. Siqale lapha kuverse number 8. Kuthiwa wathi kuye, yimi, hamba utshele inkosi yakho ukuthi nangu uEliya. Wayesethi kuye, ngoneni ukuba unikele inceku yakho esandleni sika-Ahabi ukungibulala na? Kuphila kukaJehova uNkulunkulu wakho akukho sizwe nambuso lapho inkosi yami ingathumanga khona ukukufuna. Nxa bethi akakho lapha, yafungisisa umbuso wezizwe ukuthi abakufumananga. Manje usuthi wena hamba utshele inkosi yakho ukuthi nangu uEliya. Kuyakuthi sengisukile kuwe umoya kaJehova ukuyise lapho ngingazikhona. Nxa sengifika ukuba ngimtshele uAhabi, yena angakufumani, uyakungibulala. Kepha mina inceku yakho ngiyamesaba uJehova kwasebusheni bami. La bekufika uAhabi ezothi kuObadiya akayotshela inkosi ukuthi nangu uEliya, ngoba uEliya ubethunywe nguNkulunkulu ukuthi akayokhuluma noAhabi. Njengoba ngeke ngaveze ekuqaleni ukuthi uNkulunkulu wamlandelela kaningi uAhabi, futhi uNkulunkulu wanqoba isizwe sase-Asiriya. Impi ilwela ezintabeni, wanqoba uAhabi ngamandla kaNkulunkulu, hayi ngawakhe.
isizwe sase-Asiriya noma saseSiriya sathi no, uJehova uNkulunkulu wabo uNkulunkulu wey'ntaba, into esesizoyenza manje impi sizoyihlisela phansi ukuze sibanqobe. Wathi uNkulunkulu ngenxa yokuthi basho njalo, hhayi ngenxa yokuthi uphila ngcono u-Ahabi, uyazi kunezinto odlula kuzona hhayi ngokulungile, kodwa uNkulunkulu ngenxa nje yokuthi ubona isimo esithize ukuze igama lakhe lingangcoliswa, ngoba iSiriya bese lishilo ukuthi hhayi uNkulunkulu wabo akakwazi ukunqoba manje lapha phansi elokhuzeni kumavelisi, unqoba maye phezulu kuphela. Manje ubesenzela igama lakhe uNkulunkulu ukuze nalokhu kwesibili aphinde anqobe futhi u-Ahabi. Kusho ukuthi wenze njalo-ke u-Ahabi efuna ukubulala u-Eliya iy'khathi eziningi, kodwa ekugcineni uma uqhubeka nayo le ndaba kusahluko 18, u-Eliya wagcina eseziyela yena u-Ahabi, and akakhulumanga no-Ahabi kwabakanye noma kabili, kodwa kwabakaningi, and u-Ahabi akakwazanga ukumbulala u-Eliya ngaleso sikhathi. Ubezamile ngaphambili ukumbulala, ebuza naseyizweni nakubantu, uphi lo muntu osibulalisa ngendlala. Kodwa uma esethunywe nguNkulunkulu, ethi uNkulunkulu hamba uye ku-Ahabi, u-Ahabi akabanga nawo amandla okumbulala u-Eliya. Okuwukuthi ungahamba ungene endaweni ekwaziwa ukuthi kuyingozi, umntwana kaNkulunkulu uyafa uma engene kuyona, kodwa mase uthunywe uNkulunkulu uboya, ungahambi ngokubona, kodwa hamba ngokukholwa ukuze uzuze isibusiso sikaNkulunkulu, ngoba kwenzeka ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. And inkosi uJesu ithi umuntu uma engadeli ngisho nokuphila kwakhe angebe ngumfundi wenkosi uJesu. Naye wayesesazi u-Eliya ukuthi indlela abesefunwa ngayo, kodwa ngenxa yezwi likaNkulunkulu elithe makaye ka-Ahabi akabange esabheka ukuthi hey ngingafa laphayana, wabheka ukuthi uNkulunkulu utheni mina, ngoba uma uzobheka ngokubona uzoba senkingeni uzixabanise noNkulunkulu. Ngakho-ke waqhubeka-ke wakhuluma naye ezomtshela umbiko ovela kuNkulunkulu. Sengingasho ukuthi-ke uJezebeli yena yedwa wakwazi ukuthi adale umonakalo omkhulu empilweni ka-Ahabi. Mayekwenza lo monakalo empilweni ka-Ahabi usewenza ebandleni likaNkulunkulu. uJehoshafati-ke akukho okuningi engizokulanda ngaye, kodwa yena ube inkosi yakwaJuda futhi wenza okulungile emehlweni kaNkulunkulu, wathola ifavor kuNkulunkulu. Manje-ke aze afike-ke uJehoshafati efika ku-Ahabu bekwenze njani? Isiphi isizathu sokufika kwakhe na? U-Ahabi benoJehoshafati bekuyizihlobo, hhayi izihlobo ngoba mhlawumbe kuzalana abantu bakubo, kodwa indodana kaJehoshafati yaganwa indodakazi ka-Ahabi. Indodakazi ka-Ahabi bekuyindodakazi kaJezebeli. Manje ngenxa yalokho kwaba nobuhlobo phakathi kwalabantu ababili. Yikho-ke esefika-ke uJehoshafati ezovakashela umkhwe kuthiwani kabi yes umkhwe wendodana yakhe uzomvakashela, kube namalobola la, mhlambe uyena uJehoshafati owayezocela ubuhlobo obuhle, ngoba njalo mangabe kuyolotsholwa noma kuyoganwa, izwi lokuqala engilaziyo elikhishwayo ukuthi sizocela ubuhlobo obuhle. Mhlawumbe naye u-Ahabi mayothatha uJezebeli, wafike wathi lapha kubo kaJezebeli ngizocela ubuhlobo obuhle, wazokwakha i-relationship noJezebeli, wakha lobu buhlobo. Kanjalo-ke nale ndodana ekaJehoshafati yakha ubuhlobo
nomndeni ka-Ahabi, umndeni kaJezebeli. Kodwa siyathola ukuthi-ke emva kokuhamba noma kokushona noma kokufa kaJehoshafati, indodana yakhe le eyayiganwe indodakazi kaJezebeli yenza okubi emehlweni kaNkulunkulu ngenxa yale ndodakazi eganwe yiyona. Ngoba kuyakhawunta ukuthi into esempilweni yakho ivelaphi, yini umsuka wayo. Akubheke u-wardrobe wakho endlini, akubheke endlini yakho ukuthi yiziphi izinto ezikhona la endlini yakho. Njengoba nje kunalezi zinto la uhamba uqhuzuke khona endleleni kaNkulunkulu, yini le ekungenzeka ukuthi idale lokhu kuqhuzuka. Wena kunenhlanhla ngoba mhlawumbe akusiyena umuntu ogane yena noma ogane yena. Ngoba mangaba abantu beganene akuvunyelwe ukuthi behlukane. Kodwa mangaba wena kuyinto oyithole kabi noma uyithole kahle, kodwa uma usubuzisisa kuNkulunkulu uyathola ukuthi lento eyezizwe, lento ekaSathane, kulula ukuthi ungavele uyihambise iyoshiswa, uhlukane nayo ukuze uhambe kahle ngobungcwele endleleni kaNkulunkulu. Uma ubheka lapha incwadi ka-Ezra ngicabanga ukuthi isahluko 9 noma 11, babethathe abezizwe, kodwa ngenxa yokuthi sebezihlanganisa noNkulunkulu kwababiza ukuthi baxoshe laba besifazane abesebeganwe yibo, baphinde baxoshe ngisho nezingane zabo ezazizelwe yilaba besifazane ababeganwe yibo, ngenxa yokuthi bebefuna ukuthi babe ne-relationship noNkulunkulu. Ngoba awukwazi ukuba ne-relationship noNkulunkulu unezinto zezwe empilweni yakho. Akwenzeki indlela ihambeki noma ngabe ufundiswe kahle. Cabanga phela uJehoshafati ubehamba kahle phambi kobuso bukaNkulunkulu, kodwa indodana yakhe engikholwa ukuthi uJehoshafati ubeyifundisa kahle ayikwazanga ukuphila ngobungcwele ngenxa yalo oseduze naye. Bantu abasha, anoqaphela ngoba uSathane ufuna ukunifaka kuleyo trap. Ileyo ke relationship yabantu ke yalabo bantu bobabili. Uma ke sibhekisisa ke manje ezweni, bengisazama ukuthi ngichaze umlando ngalabo bantu. Kuthiwa bahlala iminyaka emithathu kungekho ukulwa phakathi kwe-Aram no-Israyeli. 3 years omakhelwane babo bayizitha zabo, and bekusaziwa ukuthi abahlalisani nezitha. Manje njengoba kule ndawo lena bakhe kuyona benezitha, ngoba laba abanye bangabantwana bakaNkulunkulu, laba abanye bangabantwana besitha, bekungahlaliswana ngokuthula, bekungekho ukuthula. Kodwa kwaba khona isikhathi lapho kwaba khona ukuthula phakathi kwalezi zizwe zombili. Mhlambe sisazofika ukuthi ekuthaneni kubangwa yini lokhu kuthula na. Ake sibheke lapha kulokhuza ku chapter 20 verse 31 to 34. Kuthiwa lapha verse 31, kepha izinceku zakhe zathi kuye, bheka, sizwile ukuthi amakhosi endlu yakwa-Israyeli angamakhosi anomusa. Ake sembathe izindwangu zamasaka ezinkalweni zethu nezintambo emakhanda ethu, siphume siye enkosini yakwa-Israyeli, mhlawumbe iyakusindisa ukuphila kwakho. Mhlawumbe ke ngoba siqale phakathi le ndaba understandeke ukuthi isukela kuphi, ake ngithi ukuyilanda kancane. Kusemva kokuthi lokhu kwesibili uNkulunkulu esephuva ngokuthi noma ngabe impi seyilwelwa esigodini, kodwa uNkulunkulu uzonqoba. Ngempela yanqoba impi yakwa-Israyeli, isinqobile, yapambeka uBen-Hadadi inkosi yama-Aramu ngendlela yokuthi bisingasakwazi ukuphunyuka, yayise ilethwe enkosini. Mase ilethwe enkosini bese befisa ukuthi uBen-Hadadi akangabulawa. So manje sebethi ke siyazi ukuthi abakwa-Israyeli
noma izinceku zakwa-Israyeli zingabantu abanozwelo, abanomusa. Ake senze izinto ezizosenza ukuthi sibonakale singabantu abaphansi, abantu abayithobile, hayi ngoba bebeyithobile cha, kodwa nje bebesenzela nje ukufumana lo musa abawufunayo. Nangempela bakwenza njengoba sesifundile, kuthiwa mhlawumbe uyakusindisa ukuphila kwakho, verse 32. Zase zibhinqa izindwangu zamasaka ezigalweni zazo nezintambo emakhanda azo, zaya enkosini yakwa-Israyeli zathi, ithi inceku yakho uBeni-Hadadi, ake ungiyeke ngiphile. Yayisithi, usekhona na? Ungumfowethu yena. Kusho u-Ahabi la ukuthi ungumfowethu yena. Ibuza ukuthi usekhona na. Verse 33. Amadoda aqaphela lokho ashesha ukuqinisa okuvela kuye athi, ngumfowenu uBeni-Hadadi. Wathi, hambani nimlande. uBeni-Hadadi wayesephumela kuye wamkhwelisa inqola yakhe. Verse 34. uBeni-Hadadi wayesethi kuye, imizi ubaba ayithatha kuyihlo ngiyakuyibuyisa. Uzenzele izitaladi eDamaseko njengokwenza kukababa eSamariya. U-Ahabi wathi, ngalesi sivumelwano ngiyakuvumela ukuba uhambe. Wayesenza isivumelwano naye, wamvumela ukuba ahambe. Bekuyithuba lakhe la u-Ahabi ukuthi aqede ngoBeni-Hadadi, kodwa isitha sase sifika ngendlela yozwelo. Yazi isitha siyakwazi ukufika ngale ndlela le esikwaziyo ukuthi yinhle. Yabona kuhle ukuba nozwelo, kuhle ukuba nomusa, kuhle ukuba nokupela. Sengingakuphona kaningi empilweni yami uSathane ngihlasela ngaleyo ndlela. Ngomusa kaNkulunkulu bengisheshe ngibone ukuthi yabona lolu zwelo lolu aliveli kuNkulunkulu kodwa livela kuSathane. uSathane ufuna ukungitrapha ngalolu zwelo lolu. Manje nala uSathane ufuna ukutrapha u-Ahabi ngozwelo ukuthi akavele lo muntu uphumbethi indwangu zamasaka, kubonakala nje ukuthi lo muntu uphansi, umuntu wokuzwelwa, umuntu okhawelwa. Lo ungambulala kanjani umuntu nje? Kodwa isitha sakho lesi. Njengoba abanye nje namhlanje beze befuye nezinyoka. Umama wakwami ekhaya ufundisa online isiZulu. Usecela ingane ngolunye usuku ukuthi hayi kukhona iklasi engingafika kulona, ungafika ngisho nalokhu nama-pets noma izilwane lezi zasemakhaya ezifulayo. Ufike nje nazo, ufike nje sisibone lapha kulokhuza ku-online conference. Hhayi-ke base beyafika abantwana nama-pets wabo. Omunye-ke ingane yomlungu yafika yona nenyoka. Kubo bafuye ini? Inyoka. Le nyoka ngazi-ke noma bayifaka izinto ukuthi ingalumi umuntu, kodwa khona okusalayo ukuthi inyoka. uSathane uzokuhlasela ngento enjalo-ke, ivele lento ingenabungozi, kodwa okusalayo inyoka. Nalapha kuBeni-Hadadi wayivela efika lapha kwa-Ahabi engenabungozi, kodwa iqiniso inyoka. Wafika ilokhuza uSathane lapha ku-Eva wamkhohlisa eyinyoka. Wafika uSathane enkosini uJesu ekhuluma amazwi asezwini ekhotha izwi uSathane, kodwa uNkulunkulu noma inkosi uJesu yaphilisana noma yamelana nakho konke uSathane ayemhlasela ngakho, ngoba wayesazi ukuthi lo akhuluma nayo inyoka. Noma ngafika ngezwi likaNkulunkulu kodwa kugcineni inyoka. Noma ngafika akuthembise lokhu nalokhu umuntu oqaphela ukuthi umoya ophila kulowo muntu yini ngaphakathi kwalowo muntu, kunenyoka yini phakathi kwalowo muntu noma kunoNkulunkulu. Kumele siqapheleke lezo zinto. Wafika-ke baba ne-treaty, kwaba nokuvumelana ukuthi akekho ozobulala naye, futhi wazothembisa uBeni-Hadadi ukuthi hayi yabona-ke nalezi iy'ndawo lezi ebese siyithathile, ebesithathwe ubaba, impela nasithathwanga nayimi, besithathwe ubaba. Icala likababa leli, kodwa-ke noma bekuyicala likababa sengizokubuyisela-ke manje. Ngizokubuyisela nje, wena nje into ofanele uyenze ngigcine ngiphila. Uyazi uSathane kunezinto angakunikeza zona ukuze akwazi ahlale kuwena, ukuze aqhubeke abe sendaweni yakho,
le ndawo yakhe kumele ngaba uNkulunkulu oyi-occupy kuyona, kodwa yena ukuze aqhubeke abe kuyona uzokuthembisa izinto. Baningi bethenjiswa incebo, abanye bathwele ngoba bethenjiswe incebo nguSathane. Nala uBenadadi uyamthembisa ukuthi hayi lezi ndawo zizoba ngezakho, asithathwanga yini ubaba kodwa zizoba ngezakho, wena nje kumele ukwenze nje ungakusuza ukuphila kwami. Yilento ayifuna uSathane empilweni yami neyakho, ukuhlala kuwe, angakuthembisa izinto ezinkulu, ungathola izinto kade wayifisa uma nje uzokuvumela isithi ukuthi sihlale kuwena. Yilento ethenjiswa yisithako, kodwa ungavumi kulokho ngoba i-trap leyo. Wenza-ke ukuthula, kwaba nokuthula phakathi kwalamakhosi amabili, awangabulala. Emva kwalokho kwafika isijeziso, lesijeziso esivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu emthukuthelele u-Ahabi ukuthi akambulalanga ngani uBen-Hadadi, kwaze lokho kwathinta isizwe sakwa-Israyeli. Naso isizwe sakwa-Israyeli saba nenkinga ngenxa yokuthi akabulawanga uBen-Hadadi. Kanjalo lento yenzeka enkosini yokuqala yakwa-Israyeli uSawuli. Kwaba nenkinga esizweni sonke ngenxa yokuthi uSawule akabulalanga u-Amaleki njengokusho kukaNkulunkulu. Uma umntwana kaNkulunkulu ungabulali u-Amaleki noBen-Hadadi, uzodala inkinga embusweni kaNkulunkulu, uzodala inkinga esizweni sikaNkulunkulu, uzodala inkinga empilweni yakho. Uyadinga ukuthi umbulale lo Ben-Hadadi noma ngavele muhle kangakanani. Uyamazi uBen-Hadadi wakho ukuthi ubani, yini lo ithanda kangaka evela into iwusizo empilweni yakho, kanti izokubulala. Izokubulala hayi wena wedwa kodwa nesizwe sikaNkulunkulu. Siqhubeke. Kuthiwa-ke bahlala-ke iminyaka emithathu kungekho kulwa phakathi kwe-Aramu no-Asiriya. Kwenzeka lokho emva kwale treaty le. Kwenzekile le treaty, lokhu kuthula ukuthi kube khona kulamakhosi. Cabanga nje ukuthi ungaba kanjani nokuthula noSathane, ungaba kanjani nokuthula namadimoni. Angithi yikho lapha kwakho noma lapha kimi kungekho ukuthula phakathi kwakho nalabantu abangakhona, ngoba akwenzeki kube khona ukuthula, akwenzeki ukuthi kube mnandi phakathi komntwana kaNkulunkulu nomntwana ongesiyena kaNkulunkulu behlalisene ndawonye. Kuhlala kunalokho kuphazamisana noma lokho kungezwani ngenxa yokuthi laba bantu bakhonza amakhosi amabili ehlukene kodwa basendlini eyodwa. Njengalaba lokhu kuthula kwenziwa ukuthi omunye wabo uye engxenyeni yomunye futhi. Uma usunokuthula nabantu abangakhona, nabantu abamelene nevangeli abangamazi uNkulunkulu, sekumnandi seniyabangani, yazi ukuthi usukubona-ke wena usukulongxenye. Lokhu kuthula kuveza yilokho, kodwa ngeke kuvele ukuthula uma ngaba nikhonza amakhosi amabili angefani. Akwenzeki ngoba wena udonsela le nomunye udonsela le, kodwa la sithola sekunokuthula for 3 years. Futhi for all these 3 years isizwe sakwa-Israyeli singaphansi kombuso kaSathane. Verse number 2, kwathi ngomnyaka wesithathu uJehoshafati inkosi yakwaJuda wehlele enkosini yakwa-Israyeli. Kwase kusuka manje umuntu obelungile emehlweni kaNkulunkulu waya enkosini yakwa-Israyeli. La isizwe sakwaJuda besisezansi, u-Israyeli uphezulu. Kodwa kuthiwa la uJehoshafati wehlela enkosini yakwa-Israyeli. NgokweMap u-Israyeli uphezulu, kodwa mayesehamba uJehoshafati kuthiwa uyehla. Kusho ukuthi kwelikamoya u-Ahabi ube phansi, ephezulu uJehoshafati. Jehoshafati mayefika laphayana u-Ahabi kwembuleka into ebeseyikhohliwe, ebengasayinakile. Yembulwa ukuthi sekufike umntwana kaNkulunkulu kuyena, sekufike umuntu owazana noNkulunkulu. Uma ubheka lapha kulokhu verse number 3 kuthiwa inkosi yakwa-Israyeli yathi ezincekweni zayo,
niyazi ukuthi iRamoth Gilead lingelethu na, kepha siyathula asilikhiphe esandleni senkosi yase-Aramu. Uyabona lento le itrigger ukuthi sekufike umntwana kaNkulunkulu. Uyazi ngicabanga ukuthi amaHubo 1:33 ukuthi bheka kumnandi kangaka ukuba abantwana bakaNkulunkulu bahlangane ndawonye, lize lithi izwi ningakuyeki ukuhlangana njengomkhuba abangcwele. Lokhu kuhlangana kwabo kwase kuyamkhumbuza ukuthi hayibo nalesi sithembiso sale nkosi uBen-Hadad ungathi asifezekanga. Naleli Ramoth Gilead leli libuswa ngabanye abantu, kodwa kahle kahle lingelethu. Mhlawumbe nawe uneRamoth Gilead lakho, ingxenye yempilo yakho ibuswa uSathane. Kunalento nje owaziyo nawe ukuthi yakhulula lesona siyakhulula ngoba kunengxenye yempilo yakho ebuswa uSathane. And mhlawumbe lento lena izovuswa ukuthi uzihlanganise nabantwana bakaNkulunkulu. Mhlawumbe izovuswa ukuthi ube phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu bese kuyavuka ukuthi hayibo nginengxenye yendawo yami empilweni yami ebuswa uSathane engabuswa nguNkulunkulu. Manje kumele ngathuli nalento ngoba le ngxenye iyodwa inamandla ukuthi ingenze ukuthi umbuso wami ube ngaphansi kombuso kaSathane noma impilo yami ibe ngaphansi kaSathane ngenxa nje yale Ramoth Gilead elibuswa izizwe. Uthi ke niyazi yini ukuthi iRamoth Gilead lingelethu enisithule nje. Yazi isithula senze lutho. Sikhona yini isinyathelo usenzile? Usubona ukuthi kunengxenye yempilo yakhe engabuswa uNkulunkulu. Uyastruglisha ngale ngxenye le. Izithi inkosi uJesu uma ngabe iso lakho liqhubeke sakhiphe. Ngoba ile ngxenye lena sebuswa ilokhuza iAramu. Ile iRamoth Gilead lakho leli ethi inkosi uJesu likhiphe okungcono. Kunoma lihlale kuwena. Ngoba sihlezi kuwena ilona likudonsela ngale esandleni sesitha. Ilona likudonsela ekutheneni wena umbusi wakho kube uSathane. Kodwa lento ivuswe ukuthini? Kufika uJehoshafati lapha kulokhuza ku-Ahabi. Kepha siyathula asekhiphe esandleni senkosi yase-Aramu. Verse number 4. Yathi uJehoshafati, uyakuhamba nami ukulwa neRamoth Gilead na? Uyabona manje sekuvuke lento ku-Ahabi. Lento ifana nokuthi sekufike isikhathi sokuthi seliyambuleka manje iqiniso. And uAhabi uyabona ukuthi noma ngingayinqoba eziniziphi engekho uJehoshafati. Kodwa kulesi sikhathi njengoba lento ivuke ngaye uJehoshafati sengizocela yena ukuhamba naye ngoba ngiyabona ukuthi ngizosizakala ngokuhamba nomntwana kaNkulunkulu ukuthi inqotshwe lempi ngoba ngaphandle kwalokho ngizohluleka. Uyakuhamba nami ukulwa neRamoth Gilead na? uJehoshafati wathi enkosini yakwa-Israyeli, mina nginjengawe, abantu bami banjengabantu bakho, amahashi ami njengamahashi akho. Asiqhubekele ku-verse 5 ke manje. Kepha uJehoshafati wathi enkosini yakwa-Israyeli, ake ubuze namuhla izwi likaJehova. U-Ahabi ucela uJehoshafati ukuthi makahambe naye. uJehoshafati uthi no, sidinga ukuqala sizwe ukuthi ithini intando kaNkulunkulu. Asikwazi ukuthi siyolwa nalesi sono noma sizame ukuyokhulula le ngxenye ebanjwe isitha sisodwa engekho uJehova. Ngeke kusisize lokho ngoba lempi kahle kahle kumele siyenze ibe yimpi kaNkulunkulu kungabi yimpi yethu. Ngoba uma kuyimpi yethu ngeke sinqobe. Naye ngamanye amazwi uJehoshafati uyazikhombisa la ukuthi nami ngiuJehoshafati nabantu bami ngithebe abantu bakho asinawo amandla okulwa nanayiphi na inkosi uma engekho uNkulunkulu. Sidinga ukuqale sibuzisise kuNkulunkulu. Ngithe abantu abasha qaphelani ngoba uSathane uzongijimisa indaba yomshado. Ekuqapheleni kwenu yenzani njengoJehoshafati? Uthi no, ake sibuzisise kuNkulunkulu. Ngiyayizwa lento eyishoyo. Ngiyezwa futhi ukuthi ngempela le Ramoth Gilead leli
kumele libe ngakithi. Ngiyakunderstanda lokho, ngiyasunderstanda lesi statement. Kuhle futhi kube njalo. Kodwa sikwenza ngokohlelo lukaNkulunkulu yini noma ngokohlelo lomuntu? Bakhona abanye abantu bayivalela emakameleni benze lokhu nalokhu bethi bavuma izono. Umbuzo ukuthi bakwenza ngokohlelo lukaNkulunkulu yini noma ngokohlelo lomuntu? Ngoba noma umuntu engawenza umsebenzi kaNkulunkulu, uma ungawenzi ngokwendlela kaNkulunkulu ngeke kukusize. Uma ungabeki uNkulunkulu phambi kwakho ngeke kukusize. Verse number 6. Inkosi yakwa-Israyeli yayisibutha abaprofeti kungathi abantu abangamakhulu amane, yathi kubo, ngihambe ngilwe neRamothi-Gileyadi noma ngiliyeke na? Bathi, yenyuka ngokuba uJehova uyakunikela esandleni senkosi. Ubiza la abaprofeti cishe 400 abaprofeti kusho iBhayibheli. 400 abaprofeti ababuzayo, and labaprofeti bakhuluma izwi elilodwa nje. Bonke bakhuluma izwi elilodwa. Bathi hamba ngoba uJehova, bakhuluma kahle futhi bathi uJehova unikelile esandleni sakho. Bazi bakhuluma kahle abantu abaprofeti. Hayi bakhuluma kahle. Verse number 7. Kepha uJehoshafati wathi, akusekho umprofeti kaJehova lapha ukuba sibuze kuye na? Angazi wayibona kanjani le uJehoshafati ukuthi noma sebe-400 noma sebekhulume egameni likaJehova, abakhuluma ngegameni labo, bakhuluma egameni likaJehova. Wathi kodwa laba mina nguJehoshafati ngiyabona ukuthi no, akusibo abakaJehova nabo. Uyabuza kule ndawo ohlala yona Ahabi, akusekho noyedwa umprofeti kaNkulunkulu la. Sengibezwile bonke laba. uNkulunkulu mina ngifuna uNkulunkulu mina. Bengithemba sibuze kuNkulunkulu nje wasekuqaleni. Wena usuzobiza abaprofeti aba-400. Mhlawumbe wabona indlela abagqoke ngayo. Ngoba indlela ogqoke ngayo iyacacisa. Noma ungalikhuluma izwi uprofeti okhuluma ngayo indlela ushumayela iqiniso, sizokubona nje indlela ogqoke ngayo. Mhlawumbe wabezwa nje olimini lwabo ukuthi bayikhuluma lento abayikhuluma izwakala inhle, kodwa indlela abayiyona ayikhombisi ukuthi bangabakaNkulunkulu laba. Ngoba umntwana kaNkulunkulu uyabonakala. Hayi noma ungazenzisa uyabonakala. Umntwana kaNkulunkulu uyakwazi ukumbona umuntu ozenzisayo noma umuntu ongesiyena umntwana kaNkulunkulu. Ngenxa yomoya kaNkulunkulu akuyena. Akabange ephikisa njengoba vele wathi. Kepha akusekho umprofeti kaJehova lapho kuba sibuze kuye na? Ngoba kahle kahle sifuna uNkulunkulu impendulo. Usethi ke lalela verse 8. Inkosi yakwa-Israyeli yathi kuJehoshafati, kusekhona umuntu munye, uMikhaya indodana kaJimila, esingabuza ngaye kuJehova. Yabona mase sifuna ukubuza kuJehova ke uyamazi nayo uAhabi ukuthi ubani engingabuzwa ngaye kuJehova. Naye uyayazi le ndaba uAhabi kahle kahle ukuthi no, laba kade babizile akusibona bakaJehova. Kodwa ubebiza abantu abazokitaza inhliziyo yakhe, abazokhuluma njengokubatshwa kwenhliziyo yakhe. Abantu abazokhuluma lokho akufisayo Ahabi, lokho akuthandayo, lokho athanda ukuzwa. Abantu abaningi kulesi sikhathi bahamba baye enkonzweni bafisa nje ukuzwa nje lokho abathanda bona ukuzwa. Lento ezobakitaza bashaya izandla kube mnandi, bashaya namakhwele ngoba vele bayele ukuzwa lokho. Lento lena abayithandayo ezothi abazothi mabeyizwa bazizwe benethemba le-future yabo. Ukuthi hayi uzoba isiceli. Ukuthi wanikela wenze lokho nalokho ngoba wena uzoba nje kube nje. Yabona abaprofeti bakaSathane. Ngeke ngaba senkonzweni ekunamabandla la kukhuluma khona abaprofeti bamanga. Ngakaze ngibeze beprofeta into eyimbi ngomuntu. Yazi angaze ngibeze. Yonke into ihlala izohamba kahle nje.
Angaze kuthiwa ngizwe ukuthi uNkulunkulu uthi leli bandla leli kunento engalungile kungenjalo uzochitha leli bandla into eyifana. Angaze ngizwe lawo mabandla. Ngidlala ngizwa nje prosperity. Ile prosperity ayifuna u-Ahabi le. Ebe esazi kodwa ukuthi khona umprofeti weqiniso uMikhaya. Uthi kodwa ngiyamzonda ngokuba akaprofethi okuhle ngami kepha okubi. Unenhlanhla u-Ahabi azoprofetha izinto ezingezinhle ngayo ngoba sizomxwayisa lezi zinto, zizomtshela iqiniso lezi zinto. Yabona lezi zinto lezi ozizwa zingangeni kahle empilweni yakho ezikhulunywa ngumntwana kaNkulunkulu, awoziqaphele lezo zinto zizokusiza, zizosiza ukuphila kwakho, zizokusiza ukuthi ubuyele kuNkulunkulu. Kodwa kunabantu abathi bakhonza uNkulunkulu, uma bezoxwayiswa bavele bazonde lo muntu othunywe nguNkulunkulu ukuthi akazobaxwayisa. Uthi ku-Ahabi ngiyamzonda ngoba akaprofethi lutho luhle, ngoba yena u-Ahabi ufuna okuhle nje, kuzopredict-wa i-future enhle ngaye. La mase kuzokhulunywa into embi ngaye, hayi akayizwa kahle leyo. Wathi uJehoshafati, inkosi mayingasho njalo. Engasho njalo ukuthi lo muntu ukhuluma ukubi ngaye. Ngoba ngesikhathi umntwana kaNkulunkulu ekhuluma into embi ngawe, uyikhulumela ukuthi i-future yakho ibe yinhle. Ngesikhathi laba bathunywa uSathane bekhuluma egameni lenkosi uJesu, bekhuluma kuhle ngawe, bekhuluma kuhle kuwe, bakhulumela ukuthi kugubhe i-future yakho. Yayibona le ndaba ukuthi kuzwakala kukuhle okunye kanti kuzokubhubhisa, okunye kuzwakala kukubi kumuntu kanti kuzokuphilisa. Number 9, inkosi yakwa-Israyeli yayisibiza induna yathi, landa masinyane uMikhaya indodana kaJimila. Inkosi yakwa-Israyeli noJehoshafati inkosi yakwaJuda babehlezi kwaba yilona lo esihlalweni sakhe sobukhosi, bembethe izambatho zabo esibuyeni ngasesikhaleni sesango laseSamariya. Bonke abaprofeti baprofetha phambi kwabo. Sedekiya indodana kaKhenahana wazenzela izimpondo zezinsimbi, wathi, usho kanje uJehova uthi, ngalezi uyakuqubukusha ama-Aramu aze aphele. Yambona umprofeti wamanga, kusalindwe uMikhaya, akakafiki. Usegijima lo uzokwenza izinto ezizozama ukuveza iproof yalento esishiwo abanye abaprofeti. Uzozama ukubaconvince ukuthi basheshe bathathe i-decision engakafiki umntwana kaNkulunkulu. Enikaningi uSathane mayizolinga umntwana kaNkulunkulu yemgijimisa ukuthi sheshe wenze i-decision manje. Wenzelani? Wenzela ukuthi kufika iqiniso ubusuyenzile le decision ezoba i-trap kuwena. Yilento ke yenzeka kuSawuli. Wathi esenze isono sokuqala sokuthi angabulali wonke ama-Amaleki, kodwa athatha okunonileyo nenkosi yakhona angayibulali. Eselinde umprofeti uSamuweli, wabona uSamuweli edileya, wase ezenzela yena umhlatshelo okuyinto ayengabizwelanga kuyona leyo. Ubizo lwakhe kwakuthi akabe yinkosi, yena wenza umhlatshelo. Ngamanye amazwi uSathane wamphuthumisa ukuthi sheshisa uyenze lento, sheshisa manje kuyaphuthuma. Yini eyayiphuthuma lapho? Khona uma kungaphela iviki lonke noma inyanga kwakuzoba nani. Nabantwana bakwa-Israyeli babhajwa kulokho. Uma usuhambile sekuphela izinsuku eziningi engekho, bathi asimazi ukuthi uma usushonephi sekuphela izinsuku eziningi, asazi ukuthi wehlelwe yini lapha ekhona. Bathi hayi ungcono Aaron, ngcono usenzele isithixo la sikhonze sona ngoba manje uMose akekho. Ngiyacabanga ukuthi uSathane wabeka lento le kodwa nje sheshisani kwenziwe lento. No-Aaron wabagijimisa wathi hey, khiphana amacicenu, khiphana lokho, sheshe nje sikwenze lokho angazafika uMose. uSathane wabasheshisela nje ukuthi lingaze lifike iqiniso ebelizobakhulula. Kukangaki nginesonweni kanti nje uma ubulindile.
uma uthe ukulinda nje kancane mhlawumbe bekuzovela lokho nale mpendulo uNkulunkulu okade ezokulethela yona mhlawumbe isazofika wena usabona letho usathana njengoba eletha la usathane uzama ukufaka istembo la kuze kwakho nezimpondo zeinsimbi uzama ukudramatize lento ukuthi ngempela nasi isibonakaliso salento sesikhona angazi ukusheshisa kanjani lokho engakasho uMikhaya prophet ngoba usathane sebenza nangaleyo ndlela ukuthi akusheshise izinto ungabi ngumzalwane namawazi ungabi ngumzalwane ophuthuma ukuthatha izinqumo lokwenza izinto buzisisa intando kaNkulunkulu ungakenzi hleze wenze into oyitshelwe isitha hleze ugijima kanjena nje isitha sizokufaka ku trap mhlambe trap uzongena kuyona ngoba esaphuma kuyona kodwa ke baba lenhlanhla la wafika uMikhaya mhlawumbe ngisazoqhubeka lokuyifunda indaba ngenxa yesikhathi wafika uMikhaya base bamtshela mayengena uMikhaya bathi yabona ke wonke lemadoda awufunda akhulume kahle uAhabi nawe ke awukhulume njengabo awukukhulume kahle bazo-influencer umbiko aza nawo manje bazowushintsha kaningi usathane uyazama ukwenza i-influence ukuthi kuguquke umbiko ovela kuNkulunkulu uthi uMikhaya kuphila kaJehova mina ngizokhuluma lokho engitshelwe uNkulunkulu angeke ngikhuluma ukuthi ningufundete nibangakhe akusho lutho lokho uyazi noma ungaba wedwa noma usemsebenzini noma usekhaya noma ukuphi noma ungaba wedwa isiZulu ke sisho kahle sithi iningi liyabona ukubeka ngesilungu kuthiwa too many cooks spoil the broth ngamanye amazwi abantu masebepheka bebaningi hayi ukudla kugcisa abamnandi kufanele nje babe mbalwa abazopheka ngoba iningi liyabona ukubeka kusho kanjalo lesizulu so ke akuhambi ngeningi evangelini kodwa kuhamba ngeqiniso ungabheki ukuthi hayi khona umunye wakwathi hayi indaba yezono akakholelwa kuyona ethi uma ubheka njengoba ubona amabandla amaningi engavumi izono uKristu onkalisogwini yena ubheka ngokweningi ukala ulinganisa ngokweningi kubona ukuthi kuyiqiniso noma cha no akhambi kanjalo mayisefikileke ethi uzokhuluma iqiniso useyamchazela uthi no empeleni ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ubesembekezelele kaningi uJehoshafati uNkulunkulu uma uqhubeka nendaba nasisahluko lesi usethi ubani ozongilingela uAhabi ukuthi afe sekufika ke enye imimoya engicabanga ukuthi amadimoni lifika phambi kaJehova lithi hayi mina ngizomlinga uAhabi uthi uNkulunkulu kanjani ngizomlinga kanjani uzomkhohlisa kanjani uthi ngizovele nje ngingene emlonyeni wabaprofeti bafike bakhulume njengoba ngisho yazi amadimoni angena emlonyeni yabafundisi bakhuluma befundisi njengoba eshila uSathane njengoba laba abantu bebizwa ngabaprofeti nje nabo bebaningi futhi ngempela la ngena le demon yona yonke le mlomo yabaprofeti sekukhuluma ke manje uMikhaya uthi uNkulunkulu umchazela iqiniso manje ukuthi uNkulunkulu uyena obuzile ukuthi ngizomlinga kanjani umuntu manje usemchazela iqiniso ukuthi laba abaprofeta ngoba idemoni noma umoya omubi noma inkohliso uthole igunya kuNkulunkulu ukuthi amkhohliswe manje Ahabi useyizwa ke manje ukuthi naba labantu bawufundete sengiyeza ukuthi bakhohlisiwe nangu lo muntu usengitshela iqiniso kodwa ngoba ubese ikhonkile inhliziyo yakhe efuna ukuzwa lento ayithandayo engalaleli lutho lunye ngaphandle kwalento ayithandayo yena nangempela waya empini ukuyolwa
nelokhoza ne-Aramu ukuze athole lesi sizwe. Wafa khona lapho. Naye uJehoshafati wasinda ngesamabhundana. Wasinda kancane wacishe wafa. Ngoba nakho kusihlanganisa nabantu ababe lethi izwi likaNkulunkulu phumani phakathi kwabo khona ngizolamkela. Nakho kungasidalela inkinga. Ngoba usuke kwaJuda le uJehoshafati usecishe uzofela lapha esizweni sakwa-Israyeli ebesifuswa ngumuntu ophambene nentando kaNkulunkulu ngenxa nje yokuthi usuke wawuzihlanganisa nomuntu ophambene nentando kaNkulunkulu ngenxa yokuthi kube nalobu buhlobo ngezingane zabo. Asoqaphela nezingane zethu zingasihlobanisa nombuso kaSathane, zingasisondeza embusweni kaSathane. Ngisho izingane zethu mina asoqaphela ngisho nezingane zethu siyikhulekele bazalwane, ngoba uSathane angasibamba ngezingane zethu ziganwe noma zigane nezinto zikaSathane noma zizihlanganise nezinto zikaSathane. Ingane yakho uthathe okukaSathane yokufaka endlini yakho, bese uSathane athole igunya lokuhlala endlini yakho. Abese uSathane aqale manje enze umonakalo, izinto zingahambi kahle endlini yakho. Uma ngabe ukuthi kanti kwenze njani la ekhaya izinto zabhimba, izinto zashona lena lena, kanti no, udedele ingane yakho yahlala yafaka izinto zikaSathane endlini yakho. Manje endlini yakho sekuhlezi izinto ezibuswa uSathane, uSathane akwazi ukungena ngazo. Cela ubaba mabasa sikhulekele. Siyabonga konke kusuzile kakhulu. Wena ukhulumile ilizwi uNkulunkulu wethu, sithi isikhathi samanje zingenile kabani nabani uNkulunkulu. Sisazokuhamba simakhaya, sicela ukuthi kube bani nabani lahamba kunokuthula, athola nesemakhaya kusathulile. uNkulunkulu wethu lahlala kunathi ilanga nelanga. uNkulunkulu wethu lasebenza usuku nosuku, uyasicamanga usuku nemini, uba nathi ngasonke isikhathi, usibonisa indlela yokuhamba endleleni yakhe. Sibonga umusa wakhe lo asenzela khona. Egama